Welcome to ZWIDE Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine edlulile emhlabeni wesifazane oshone ngehluku wapunyelwa indoda yakhe ngoPetrol maqede yamshisa emavekini amabili edlule. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami usibonga konke wakandande Motanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Usedlulile emhlabeni wesifazane uLinen Dutoy oshiswe indoda yakhe ngoPetrol. Lo wesifazane oneminyaka ewu42 wapunyelwa indoda yakhe ngoPetrol maqede yamshisa ngomhla ka26 October kuwo lo nyaka. Walimala kanzima maqede waphuthunyiswa esibhedlela emva kokusha kanzima. Kubuye ukuthi ke sekugcine kumenele ukufa. Lesigameko esishaqisayo esenzeke ngempela sonto ngomgqibelo ngomhla ka26 October ngesithuba zabo past 5 intambama lana lesithandani ezihlala khona eUnistrad. Kubuye ukuthi ke kwaba khona ingxabano phakathi kwabo maqede isoka lathatha uPetrol lambhunyele labe selimshisa. Yabe isisha inqonqa indlu abahlala kuyona. Kwaba nzima ukuphuma kwalezi thandane. Wabe uLinen esephuma ekhasa ngamadolo nomphakathi waphuma wazama ukubalekelela ucima indlu njengoba yayishiswe isoka. Isoka labe selimtshela ukuthi akathi kumphakathi bashe ngephutha, hayi ukuthi ushise uyena. Namanje akaziwa ukuthi ngabe kwakubangani. Abantu babe nokuphawula ngokuhlukahlukene ezigoleni zokuxhumana ngaso lesigameko. Bafethu mina ngizofisa ukuzokuphawulela khona lapho i-comment section ngalo lo daba. Mina nje itathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.